Singase emphakathini, singase emasontweni, singase enhlanganweni noma ngabe sikuphi la sikhona, kodwa bonke abantu esibanikeza izikhundla asenze isiqiniseko sokuthi siyabatraina ukuthi imiqondo yabo yazi ukuthi uma befika kulezi zikhundla bazohandlisha kanjani ipressure ebakhona ngokuba nesikhundla. Vele kubalulekile kakhulu, ikakhulukazi mengizoba sebandleni ngoba ukhumbula ukuthi abantu asibakhuliseli ukuthi basabe ibandla, sikhona basabe uNkulunkulu because uqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. Into ebalulekile kakhulu ukuthi emgomeni yebandla khona umuntu simprepare ngengqondo ukuthi uzomelana kanjani nayo ngoba imigomo emabandleni ayishintshi, kushintsha umuntu. So umuntu ke mayisekwenzekile ke wawa, asithi noma simsusa esikhundleni kodwa siyithole indlela yokumakha ukuthi angafi for a future. Yebo, njengoba usushilo nje King, ngabe ngiyayona mangase ngiqhubeke nayo. Kubalekile ukuthi ulimi lethu kube ulimi lokwakha ngoba amandla asolimini, ulimi liyakwazi ukubhidliza liphinde futhi likwazi ukwakha. So kubalekile kakhulu esingakwenza usebenzise lo limi njengamakholo ukuthi senze sure ukuthi siyakha noma ngabe ubona ukuthi uyi-spade but leso spade sakho usebenziseni ukuthi iba ne-constructive criticism whereby uyalungisa kodwa futhi uya-criticize at the same time. So I think that's it. Noma kanjani ke asambe siyoza ukuthi laba abasiphathele episode yanamhlanje bakhala ngani, sibone sibasiza ngani. Iso ngeso asambeni mfethu. Nami ke ngahamba ke ngatshenwa ke umkhwenyana wakhe indlela zakhe beziyenza soba uthuba naye manje Thandona okay kulungile manje into yenzile ubona ukuthi uvela uhamba uyongirabhela ngisho emshadweni wami. Uyacabangela ikhaya lesekhaya ukuthi bese sibakhulu kanjani endaweni? Uyacabangela lokho? Uyacabanga ukuthi bese sengihlonishwa kanjani? Ntombo kuwe kufika kanjani lokho? Azonge nje kujabuleni mina nje kuphelini. Ngeke Thando, akwazi. Ngeke Thando. Nami ngangeke ngize ngithule ngazi kahle ukuthi ubeke esikhundleni ekubeni nawe ujola. Kwangimele singabekwa soba u2. Khona usatheleni wena osazi ukuthi uyajola? Wajola nami ngangekho happy ngokuthi Nina bekashana kamenzi lapho zomlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda sibingelele kuyifundiswa zonke khona eNingizimu Afrika. Igama lohlelo ke iso ngeso, igama lami King Sichaka ngakaluqa. Siphinde sinamukele ke futhi ohlelweni. Sithemba ukuthi abantu baphilile ba right, ifundiswa zonke. Ningakhohle mali ngena lapha nibhala ukuthi iyiple province okuyona. Ave sinithanda ngani zakwethu. Asibingelele kuMamdepa. Sawona bhuti njani? Bhuti. Shiyo bhuti bake emakini benzobiza sina ngobhuti. Ngiyaxolisa sawona nondaba njani? Hayi sikhona ntombi njani ne? Siyaphila ngabe uzwile. Ani yako wethu. Yes, siyaphila ngabe uzwile. Ngabe uzwile. Cela ukubingelela nami bukelo Black Life TV ngithatha lolu thuba ngikubingelele ngikwamukele futhi ohlelweni lethu luthi isongeso. Mina ke ngumlangeni uMagasela nje bese shilo King Sichaka ngakaluqa. Mina ngimbiza ngoNonjaba ukuthi akahambe yedwa uhamba nami. Ngikhuza bayafuthi. Ave ngithobekile bafethu, ngiyakuthanda ukuthi icace ukuthi ngiyathobeka. Cela ningangikhuzi ngalento yokuthobeka ngoba yasezulwini. Cela bandla ukubingelela usiso phakathi kwethu. Sawubona mami unjani? Yebo kunjani sisi? Ngiyaphila Shami. Cela bandla ubingelele umbukelo Black Life TV bese uya-introduce. Sanibonani ninjani? Igama lami ngoNozibusiso wakaNkontwana. Beautiful name, Sibusiso. Yebo. Senze umakani Sibusiso. Ngiyabonga. Abantu nje bane abazali ingane mase beba nezifiso ezinhle. Nozibusiso. Hayi lento ithi inganeni ikazi kwenzakalani mthi. Okay. Awu. Anyways, ulethwa yini sithandwa sami la ekhaya? Ufisa sikusize kanjani? Kupho kusenhlizweni yakho ubona ukuthi ayingeke ukuze uqhubeke nempilo akulungiseke okhona ukushiyeka kukona? Yebo sisi, ngibhalela le ekhaya pheze nginenkinga lana. Ngithi ngiyahamba ngempela ngiyabona ukuthi hayi impilo yami iyama phela ngoba khona into engivimbile angazi ukuthi kwenzakalani. Nginenkinga nomngani wami. Ngazwana nomngani wami. Sisuka naye e-primary. Okay. Yes, because until now. High school sweetheart. Yes. Sweetheart. Kanjalo. Ngoba nini? Angezwa futhi. Ngoba nina lapho sweetheart nibafana nomnini. Qhubeka. Yes, igama lakhe uThando. Okay. Igama lomngani wami. Besikhonza ndawonye. ESantweni. Sasuka lapho ekhonzeni kwethu wasuka wanikezwa isikhundla umngani wami umama umkhokheli. Okay. So into eyenzakalile
uthe mese semdiliza umama umkhokheli esikhundleni ngezizathu nami engingazazi ukuthi ingobani emva kweminyaka wase esebeka mina umama umkhokheli isikhundla lesi ekade ekusona Okay. umngani wami. Kwaze kwaqhubeka ke nami ngaze ngathola inceke khona lapho lelo sonto ithe isifuna ukungishada engithatha ukuthi angibo wakakhe phela. Yeah. Kwaba khona ke izixika ke inkinga zithe mase sezivela kwavela ukuthi hayibo umngani wakho umuntu okubhidlizela zonke lezi zinto lezi ukuthi uze ungashadi noma umkhokheli wangihlisa nami esikhundleni. Hayibo. Angazi ukuthi inkinga yakhe uthando ukuthi kuphi ngempela. Usola ukuthi khona inkinga nayo. Usola ukuthi khona inkinga nayo le engingayazi mina ukuthi yini. Okay. So mawuthi umngani wakho from e-primary usho ukuthi ayikho into ongayazi ngayo, ayikho into angayazi ngayo. Ayikho into engayazi ngikhule naye lo muntu futhi uyena umuntu ade siswana naye ngempela. Ngempela. Ayikho nje into engathi singayishare, wazi yonke into ngami nami ngazi yonke into ngaye. So yini wena okhala ngayo njengamanje? Ukhala ukuthi umngani wakho ukhulume ngendlela engekho right kumuntu obusuthemba ukuthi uzokushada. Walahlekelwa umkhonyana or either ukhala ngokuthi ukukhuluma kwakhe kwenze wahliswa esikhundleni. Yiphi ebalekile between these two, umyeni noma isikhundla? Into ebaleke kakhulu kumina isikhundla. Kakhulukazi sasesontweni ngoba ekhaya kahle sikhule vele sabantu abasatheka kancane kodwa ngithe sengithola isikhundla kwathola ukuthi nasekhaya kube nesithunzi ke manje ke nami ngabona ukuthi okay imama sabantu You were taken serious. Ngane confidence yes nanokuthi izinike izinto eseyishintshile ngenxa yesikhundla ekade ngikusona engasithola. Nesithunzi somuzi nje. Nesithunzi somuzi saqina. Hayi ngiyizwa lento Queen. Inzima. Okay, ayinzima ngaleyo ndlela kodwa ngithanda ukuthi ama side stories wazo u2 but ngiyambona ukuthi siqhamuka ngithukile nami ethiwa uba othatha serious kakhulu isikhundla nendoda athi yena isikhundla but mase chaza athi cha mase chaza futhi uzama ukulungisa izinto akhule eyibuka engayithandi of which baningi abantu abafana naye ukukhula isimo singekho ekhaya ukuthi one day if I make it in life ngizowenza umehluko and then mase kuba khona uthando ayidiliza impela nje obusho nje izinto abantu bayisisancama bekuzona kanti imphumela right kwi-background yabo kwi-background exactly la ngikhona ngikwi-black life I'm doing this job and ekhaya akekho wakwaphatha mic wabahamba camera and you don't know ukuthi yenza muphi uqhamuka social media ungidele understand ukuthi mina achievement le achievement ukuthi nobona incane but achievement kumina azashumayela sabe ngandla kwethu Zameni somlando uthando bafethu. Phinde sibingelele-ke enhlakweni zonke ekhona eNingizimu Afrika ohlelweni lethu olubizwa ukuthi isongeso. Sasinamukela futhi esigabeni sethu sesibili kule episode yethu. Sathemba ukuthi abantu-ke bahleli kahle banethezekile emakhaya. Kwazise ukuthi uJune vele-ke ubusika kwezinye indawo ubusika bumo kuzindawo kulesi. Asazi KZN siyagodola but hayi kakhulu. Asazi la nihlala khona. Sibingelele mamdepana. Ngiyagodola mina. Yagodola. Okay. Off air. Asiqhubeka nohlelo. Anyways, sisigaba sesibili nje bese chazile uKingi. Sicela ukwamukela usiso sephambi kwethu. Usawubona sesunjani? Ngiyaphi sesunjani? Siyaphila. Sicela ubingelele umbukelo weBlack Life bese uyazisho igama lakho nesibongo. Okay, ngiyakubingelela umbukelo weBlack Life today. Namhlanje ukhuluma noNothando waKwaZulu. Ngihlala le eMayville. Oh, okay. Siyabonga weMazulu. Sithando sami, umngani wakhe angisilo Simbizile uyena qobo lwakhe. Uyena. Ovela uhlale phezulu kodaba ke mfethu uyichaza udaba lakho ukuthi nje leyo ngene into nje sixoxela noKing silalelile. Keep star. Kodwa sifuna iqale futhi phansi uyiqede nje uyiqede kuthina ezwe khona uNothando ayizwele yena. Okay. Yaphila Thando? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibhalele lekhaya aba Black Life ngoba nginenkinga. Uyazi mngani amakethi ukuthi siyazwana. Sukela kudala nje ngikhule nawe and uyazi ayikho into engayazi yakho nawe ayikho into ongayazi yami. Nginenkinga la mngani wami. Angithi uyakhumbula ukuthi wabeka isikhundla eSabathini. Esontweni.
umkhokheli wase esekudiliza. Kwase sekubekwa mina esikhundleni lo wawukusona. Ekudilizeni kwakho kwabekwa mina ngathola inceko ekutheni isizongithatha. Manje umkhokheli usengidilizile and nenceko nayo ithi angeke isakwazi ukuthi ingishade ngiyovusa umuzi wakubo. Mengibuza ukuthi yini ukhuluma indaba yakho ukuthi hayi indaba ingawe kahle kahle. Manje ngithi angizobuza ukuthi yini inkinga, ngingacela naye ekhaya ukuthi ngeke bangixazululele ukuthi inkinga ngabe ikuphi, ngakwenzani. Hayi ngiyakuzwa Dumbo. Manje yini wena kuphatha kubuhlungu noma kufika kabi yini embi lapho? Kubhlungu Thando cause impilo yami isidiceleleke phansi manje. Uyazi ukuthi nawe bese mina sengihlonishwa, even ekhaya bese sesihlonishwa, nomuntu wesiphathi bese sengizoshada. Yonke into lento isishabalile. Ukuthi ngakwenzani kangaka. Wena wawuthi kuzofika kanjani kumkhokheli uma umtshela indlela zami wena? Eziphi Yini ebuhlungu mase ukukhuluma mina? eziphi izinto engazisho ngabe ziphi? Wathini wena kuyi? Uze ngisuke esikhundleni nje yazi ukuthi ngenxa yakho. Hayi angikwazi ke lokho mina. Ima nami unesikhundla. Baqale babeka mina aqala esikhundleni ngase ngadilizwa ngezathu ke ezithize. Ode egcineni ngahambe ngathola ukuthi ena nguye umuntu owangirapela. Umuthi wakurabhela waqambela amanga. Noma wakhuluma iqiniso wangathandi ngoba kakumele naye ayifake. Inkinga yena washo okwami ngedwa ngoba nakhe efuna isikhundla. Uthi ngathini umkhokheli? Uthi wathini? Ngathini? Umkhokheli uyasho ukuthi umngani wami weza kuyena. Angithi ke esikhundleni kakufunakala umuntu omsulwa nje. Ongenzile ukuthi ongaphuza itshwala, ongajoli, ngasho kanjalo. Okay. Manje ke ngasho ukuthi ngangijola. Ngasho kanjalo. Kodwa ekujoleni kwami ngangekho ngedwa nganginaye. Kodwa uma sekhuluma le phambili usebala mina kuphela yena. Akasayibali ngenxa yani ngenxa ukuthi ufuna isikhundla. Kanti kuzofika ekuthenini ke naye nakho kwesebembeka esikhundleni. Ngakuthula ke lokho. Nango ngumkhwena wakhe ke semlobola khona esontweni. Nami ke akufikanga kahle kimi lokho. Kwangiphatha kabi kwase kwavuka ke lokho kwaseqaleni ngakutshelwa umkhokheli ukuthi kuze ngidilike nje ngenxa yakhe. Nami ke ngahamba ke ngatshelwa ke umkhwenyana wakhe indlela zakhe beziyenza soba uthu ngoba naye manje Thandona okay kulungileke. Manje into oyenzile ubona ukuthi uvela uhamba uyongirabhela ngisho emshadweni wami. Uyacabangela ikhaya lesekhaya ukuthi bese sibakhulu kanjani endaweni? Uyacabangela lokho? Uyacabanga ukuthi bese sengihlonishwa kanjani? Ntombo kuwe lokho kufika kanjani lokho? Ezilonge nje kujabuleni mina nje kuphelini. Ngeke Thando akwazi. Ngeke Thando. Nami ngangeke ngize ngithule ngazi kahle ukuthi ubeke esikhundleni ekubeni nawe ujola. Kwakumele singabekwa soba u2. Phona usatheleni wena osazi ukuthi uyajola? Wajola nami ngangekho happy ngokuthi umkhokheli ambeke ngibe ngizazi indaba zakho ukuthi uyajola kube kufunakala umuntu omsulu. Wena umsulu. Ngangekho msulu. Kodwa akakufanele hayi no Thando. Hayi joke uyahlekisa Chomi. Hayi ngeke. King yamuzwa uthini? Ngiyalalela nje ukuthi ayinkinga. Ngiyakuzwa sithanda sami but uthi wena izizathu sokuphuca uthando iqathe emlomeni ngoba wayengekho msulu. But wena wayithatha ungekho msulu. Indaba wena ubona ukuthi kufanele wena yena uthando wayimfanele kodwa libe uthando ukuthi ziningi imfihlo enginazo ngaye. Ziningi imfihlo eziningi engizaziyo ngaye uthando. So yena naye unazo ezakhe akithi nawe unazo ezakhe. Unazo kodwa bezingafiki. Unazo kodwa bezingafiki kwezakhe. Nakho nje la ulahlekelwe into eziwu2 Chomi wena. Ngenxa yakhe. Phela ngeyimfihla nazo. Ayithi nina nisebenzisela imfihlo njengoba nabangani. Hayi ngeke Thando wrong Thando. Awu. Wrong Thando. Shutho nasisi uthi uthando unemfihlo edlule zakho. Wena ezakhe imfihlo zikwenza uthi ungaqualify esikhundleni kodwa ubuqualify. No angisho njalo kodwa yena kukhulu okwakho uthando. Uthando into yesikhona weselala ngisho ukulala mina bengalali. Iyakwenza ube ngcono wena. No angisho ukuthi angenza ukuthi ngibe ngcono kodwa kwami kungcono naye mina vele angilali kodwa yena ubeselala. Ingakho ngoba wayefake ukuthi usayintombi. Ingakho into ngade uthi ngihambe ngiyotshena ngisho umkhokheli ukuthi ayikho lento vele lo uyafihla.
So wena njengoba sekuwena enqena yena umtshela umkhokheli ukuthi wena ungcono esakhe isono kunaye ngoba wena ulalile. Unaso isona kodwa singcono ngokubuka kwakho. Hayi, ngingakwazi naloko ukuthi ngimtshele. Kodwa ngeke sakwazi manje ngoba usengibhidlizela izinto eziningi. Hayi Chomi ke. Sekukhulu. So Thando, tshela mina sisi mhlambe sizolo sikubuka njengomuntu omubi kanti nawe ikhona ingxenye yakho yasuka isikhathi usesesikhundleni. Yini lethi mawuyibuka othi ababuhlungu kakhulu ngokusuka kwakho esikhundleni lesi sesonto because abo nje thina abanye amahleli ngaphandle sibukana nibangekhundla zesonto sibuka la. Uvale kufana ukuthi why nje to that. Yebo mina bhuti wami akutshena nje ukuthi uba sesikhundleni ku-right ngoba uyahlonipheka. Uyabona nje uyazizwa nje ubalulekile, uyazizwa nje nawe ukuthi ubalulekile. Okay. Ngasho nje ayiyo leyo nje into engikhalisayo. Wena Thando wawufuna lokho. Wawufuna lokho naThando ubungaseyona intombi. Kanjani? Kushuthi ngenye indlela naThando uthi lapha kunama benefits nokuthi nabafana basheshe banibona ngoba niphethe. Ngoba issue la inabafana phakathi. Yes, iyona into engangiyilela ukuthi usesikhundleni kodwa nezinto nikhetheka kalula lapha emadodeni. emadodeni. Uma engekho esontweni, wayengekho nje. Wayele ngaphandle. Wayengasonti naye. Ngasonti naye esontweni. kodwa mina ngangisayitombi angithi. Uright phela uyintombi. Ukuthi wena wawufeka umkhokheli, imfihlo ngeyayaziwe yimina ngedwa. Wena ungaseyona intombi mina lapho ngiyintombi. Wafeka umkhokheli ngoba uthi uyintombi wazi wabe kwesikhundleni. Leso sikhundla leso isona nami engaze ngabeka kusona savuswa umuzi wasekhaya. Leso sikhundla. Tshela mina Ntombi, kulowo mngani benu babili obusuke primary. Ikhona into ethi umngani wami ngamfela kunini. Ayikho. Ngiyaxolisa ukuphendula ngabuzwanga. Ibikhona. Hayi. Ivela Ayikhona. yayikhona. Ayikhona kodwa manje ngibona ngazi ukuthi ngeke isiyashabalala ngoba usekwazi ukuthi angidicilele phansi kanje. Kanti lento mayisuke ikhona isube iba ne period of time ukuthi izophela mhla. Isuke ingenayo kodwa indlela esenze ngayo uThando ekubeni elazi iqiniso ukuthi why aze kuze kube nje. Yabo nje mina nomdepana. Because into engizaziyo off air. Angeke nje ngihle phela abantu ababukela Black Life Inhlobo. Ngisho wathiwa ke namhlanje udecide ukuthi uyosebenza iNsinetshole TV. Engasebenza iNsinetshole TV ngiqhubeke la kodwa ngeke ngitshele indaba zakhe right because nemfihlo yabo siningi. So that's why ngifuna ukubuza kuwena ukuthi imfihlo yakho onayo nosisi lo othi umngani wakho from primary yayine expiring date na ukuthi ke mhla yenza ukuthi ngiyaya noma yayingenayo wena singavumelana ukuthi wena ngenxa yezinto ezingamaneeds kuwena usacrifice ngobungani bakho. Kodwa phela ngangizama ukumkhulula naye esonweni sokuthi ukhohlisa uNkulunkulu uthi usayintombi kanye nomkhokheli ngangizama ukumkhulula. Ukhohlisa uNkulunkulu. Ukhohlisa uNkulunkulu ngabe wena mawungena ntombi awumkhohlisi. Kwangcono mina. Ngani yakuyo. Thando ngifuna izinto zami. Hayibo. Ngifuna izinto zami Thando. Yabona manje njengoba ngilahlekelwa isikhala sami esontweni ngaphinde ngalahlekelwa umnyeni nami ngifuna izinto zami. Hayi into yeni mina ngiyazi. Ay angisazi ke nami Ntombi uhambe khona umkhokheli wakho bakumnandi nikhuluma ngami. Angihlangani nje. Wena inkinga yakho naThando yasho ukuthi uyaphaya. Upheyana kahle kahle uyaphaya. Shuthi kusakuningi osazokwenza. Uyaphaya. Wakwenza kimi. Qhubeka ukwenze futhi nje ubuthi nezindaba zakho uzoqhubeka noThando ngekami. Hayi ngenza ukuthi angiboni lento bekazifanele izifike la. Wena usujolile nalo wajola umehluko ukuthi lo munye akalalanga wena ulalile but egcineni umthetho wesonto nomuntu ophambili weintombini ufuna ube umuntu ongasondelana nomfana nje. Umthetho vele ofuna ukuthi ungasondeli kumfana uzungalali naye. Nami ngangithi ngiyazama ukumsiza phela umngani wami ukuthi mngani wami ngeke ukhohlisa uNkulunkulu kanje egcineni ihlazo liyovela. Kodwa ngapha nobabe njengoba nabangani futhi uba uthe ayikho into ngayo. Nami futhi ngaze ngaba nomono ukuthi ngeke phela akwazi ukuthi angaba sesikhundleni. Nami vele ngangisifuna lesikhundla lesi. Ngiyakuzwa wena Chomi yonke lento echazayo ukuthi ukhohlisa uNkulunkulu yonke lento wena yilento yabo le isho manje. Iyona imbangela ukuthi kube nje waba nomono nami nganginomono kodwa ngiyazwa waba nomono Thando ngiyacela bandla uhambe uyoma nami isisontweni usho ukuthi amanga lento wawikhuluma amanga mana ke athi uyintombi. Hayi no akuleshika mfana ngifuna ukubuyela esikhundleni ungaseyona intombi kodwa umthetho wesonto uthi kufanele kanye nomnyeni wami ngiyamfuna.
Singayibona kamfana mhlawumbe kamfana engakwazi wile but ngifuna le isonto lithi lifuna intombi phambi kwentombi. Mina guys nikuza abantu abayikho. Aligezeke igama lami. Ayothi intombi. Ngoba naye wakwazi ukungena engasiyona intombi. Oh, okay. Right. Sithini umfana ophethe yazijawu yona intombi. Futhi uzokutesta phela. Ima nawo yona intombi Sibusiso. Angiseyona manje. Kodwa ngangiyona ngaleso sikhathi. Niyabona ukuthi indaba ngihleka bafethu. Angihleki ngoba ngifuna ukubenza ijoke bedinga usizo. Kodwa uZibusiso udinga usizo lakhe nje yedwa oluqondene naye, special. Ngoba ngifuna izinto zami. Ngifuna isithunzi sami. uZibusiso ufuna iposition. Ngicela nibuyise mkhokheli. Ngicela bandla sikhulume eceleni. Ngicela ungi-inboxa ngumlangeni Magaselo on Facebook. Vele kuyahlekisa nami ngiyahleka like serious. Uyahleka Thando. Nami ngingahleka ngoThando. Itonto engaka ufika ukwenza intembi. Umiza ngakwena yimbi kuwena yini ngeke umunye yenza kuwena. Hayi ngeke akwazi. Ngangithi Thando uyahleka ngiyafuna izinto zami ngiyazifuna. Isithunzi sami sibuye kanye nasekhaya. Uyazi ukuthi omama bahlabalazeke kanjani ekhaya. Bafethu wrong yo. Uyazi? Hayibo kwakumnandi nokwenza wena mina ngesinto ayenza kimi ngibode emhlungu lapho engakho ngihleka ngibode emhlungu mina. Okay. Akiboni nje emhlungu Nama mina. ngiboni kodwa. Thando unathando shim. No unalo uThando King. Usisi namanje usho phambi kwethu. Waba nomona noThando. Kwangakona ukuthi umprotector kaNkuluNkulu uThando noNkuluNkulu bayazana esayisesiswini samakhe esayihluli. Uma yazi uNkuluNkulu uyakwazi lokho. Isebona umngane wakhe engenzi kahle kwangafanele ayithathe iposition kodwa yena vele wayengayifuna uThando ngoba ayifuna uwena uZibusiso angithi baby. Ngangibona indlela esesimame ngayo naye uThando ikho ke fanele sihleke thina Thando ukuthi uyagula ukuthi ekhaya vele sihlupheke kanje. Kodwa naku uThando ukwazi ukuthola iposition esontweni wasimama. Nami ngangifuna yona vele leyo position. into engahlekisa kodwa ngoba niyakhula kodwa yena sekukuningi ngoba niyakhula abatakwethu nisazoba badala futhi nibabazali bengane kulento ofuna nedlulisele enganeni zenu ukuthi ayi mina ngibona ukuthi kwesikhathi kuya kuthiwa kulezi zinye izinto esizifuna emhlabeni mhlawumbe kuthiwa kufuneka abafana abayigora umuntu aqubula insimbi abe isigora afike lapho sekhohliwe inhloso ukuthi abe semsebenzini senaka ubugora bakhe ukuthi mina ngihanke ngimi kahle kanti kahle noma ehanke bayafuna istructure but bayafuna ukuthola ukuthi ingqondo inayo into eyenziwa la ngamanye amazwi singaba sebandleni sonke sibeze intombi kodwa ukuthi how to keep umntombi bethu enye into nanokuthi ke kumntombini bethu noma sesifuna kamasoka noma bayini yini esizoyiletha kumyeni because leyo kuletha kumyeni ibizokwenza lo muntu ozokuthatha usheshe kubelula ukuthi ukwazi ukuxoxa nathi hayi webhoti mina sengila na ube honest kuwena because ukubambelela esikhundleni at the same time ufuna nomyeni ngapha isikhundla sekudemand ukuthi ube intombi ngapha umyeni naye akazi ukuthatha intombini vele uyabona vele noma athi uThando bengasho along the way mangabe senilala uzothola ukuthi awuseyona intombi seziyabuya inkomo zika baba wakhe hayi ngiyakuzwa sekuyinto enkulu ingakho ke ngithi mina intombi zami ukubalekile ukuthi konke lokho enikukhulumayo noma athi nawe wakuhlubuka kwenzeka nani ukuze nikhuthaze labo abasazolandela emva kwenu bafundiseni ukuthi whatever nalo luyigugu kuwe alihambisana nengqondo phela ukuthi ingqondo yona ayithi so lethi nizothi noma niba ne fight because nizobanga vele nawo labo nibazala basazokubanga umntombi basabanga kuba yi amatshitshi hayi ngiyakuzwa kodwa soze ngakuxolela empilweni yami hawu angisazi soze futhi wena ukhombisile ukuthi vele awungifuni futhi ngasoza ukuxolela Hayi mina ngixolile okwakhe sengamxolela so wangixolela ngoba usukhipha revenge awutsho ngixolela nawe hayi ngeke Thando ngeke wena usungibhidlizela kakhulu impilo yami yabona Thando akufakela usheve ehleka usungibhidlizela kakhulu impilo yami soze ngiyakuzonda ngiyaxolisa uxolisani ngoba sengidicilele phansi hawu wangidicilela phansi nje ngesikhundla nawe nje isona osulelayo nje Chomi hayi ngeke Thando ngiyakuzonda hawu hayi ngiyakuzonda Thando mina bafethu ngibe ngakwazi ukungenelela entweni bese izinto vele ubone ukuthi le i-mental issue idinga nje i-counseling abantu abayifundelile mina nginakho ukwahleka ama-mental issues ungafiki nje ubone ukuthi usuyinto efanele nje yo-admithwa
ungezi kumina ungifuna Tshela off usizo air. ngifuna ungitshela hayibo atshele wena mina ngifuna into etingo Cha phela dokotela somthatha simthende straight la fana yakho singaze sishoot. akafuna bazomphelezela mina ngizoqale ngihleke bese singaya kumagasela wangihleka ngoba mina ukuhleka Phela ngiyakuthanda wena ke bafethu. wabulawa ngalokho. Hayi. Ngizokuhleka ngifuna uze musubone ukuthi uyela kwi depression kodwa wakafiki ekuhlanyeni Kodwa 'Cause sisike awungeke. bengizofuna usizo. ngiyaxolisa wemanga Yeah, usizo uzoluthola mntawe. Manje sekudingela ama-counselling kade ngizofuna usizo. i-counseling no, ngiyona no ezokusiza sis. professional ngiyaxolisa yeso Hayi Udinga usizoludinga ngempela ngempela sengiyabona ke manje sizoludinga. kodwa ngirongi cha ngirongi ngempela kodwa wena udinga usizo ngirongi Uzoluthola mntakwethu usizo yaso. Kodwa Yazi usizo usiza- kufanele luthole kwabanye abantu not hayi kuthina. kumina hayi kuthini Okay. i-counseling yazini labantu abakusiza ukuthi ukwazi ukuyithola ukuthi yini enkinga ngempela mhlawumbe ngikase uba ngisikhundla kanti uba ngivoid yakho yokuthi izinto Yes. engenzakalanga Yes. ekhaya usuyifuna ngodlile kanti mhlawumbe mengenza ngoba vele usenkosini yabo uhlangene Inkosi noNkulunkulu iyaprovide. iyakwazi ukuprovide so abantu be-counseling banesineke sokwenza lokho mina ngiyakwazi ukukhuluma kodwa okunye ngibe ngiyiqashwe nami ngiyihlanyelwa mina ngidinga i-counseling mhlawumbe sivele sihambe zoba u2 Hayi, ngiyakuzwa sisi. Ngoba ngisiye vele umuntu olwayo, kodwa kube kuya ngami ngabe sengimshayile uThando. Angisiye umuntu othanda impi vele. Ningakhohlwa ukusubscribe and like empilweni hami. Bese ngimshayile. Hambeni. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.